Nina bakashana bamenze yaphuza umlaza ngamevu yakhuleka loyo ndoda emnyama leyo. Abathi udokotela umhlongo bathi ubibaka izinto ziyenzeka. Lesisho nje kugcwale sithi Chamagini, sithi Thokozani, sithi emakhosini, sithi bayede. Sibingelela amakhosi induna, izangoma abantu bonke abaphila emhlabeni kaNkulunkulu, ngabe umhlophe, ngabe umpofu, ngabe uyelo, ngabe umnyama, siyakubingelela, ngabe umude, ngabe umfushane, siyakubingelela. Ubingelela yona leyo ndoda-ke ivamise ukusiza abantu abayaziyo abantu kakhulu yenza iy'manga zenzeke. Namhlanje-ke angihambi ngedwa kodwa ngihamba nomakhosi engingazi noma uyinyanga yini noma umthandazi noma umthakathi. Zisho njalo iy'ngane ngasekhaya lezi abantu abasindisiwe uma yibona umuntu egqoka amabhayi zithi uyinyanga noma zithi umthakathi. Ngifuna-ke sitshele namhlanje ukuthi yena uyini, ngabe umthandazi, ngabe uyinyanga, ngabe umakhosi, ngabe uyigedla, ngabe uyini. Ake sibingelele kakhulu makhosi emhlabeni wonke ejule. Ngicela ukumnika ithuba nje uzethula abantu batshele ukuthi ubani wakabani otholakala kuphi, uyisangoma noma uyinyanga noma umprofethi na. Ake sibingelele kunina nonke babukeli nabalandeli. Lo makhosi okhulumayo umakhosi uDlamini otholakalayo endaweni yalemgababa nasemthwalo umaphinda atholakale futhi. Yes. Baba ngokwami mina kuyisangoma phaqa. Okay. Phaqa kasidla nje inkamba zagcwala nje. Angikhali ngalutho ngolwami ngisangoma nje phaqa. Okay. Ake sihlukanise ingane zangasekhaya ivamisile ukuthi mayibona umuntu egqoka amabhayi zimbize ngomthakathi. Mhlambe ugcina sowunuka endaweni. Ake siqonde lokho. Ungathini kubantu abathi isangoma umthakathi? Akubatshela abantu emakhaya ukuthi kahle hlukanisa umthakathi nesangoma ukuthi umuntu onjani umthakathi, isangoma umuntu onjani khona bezosihlonipha isangoma. Balandeli nami ngizohlukanisa umuntu oyisangoma uyaphilisa. Okay, right. Uyakunika ukuphila uma ufike kuyena futhi uyakuthola ukuphila. Okay. And ukuphila umuntu owangenwa idlozi eliclean umbona uqhamuka ukuthi la ngizokuthola ukuphila. Okay. And umuntu ongumthakathi ngisho ukuhamba kwakhe uyabona ukuthi no izinto azilungi kulowo muntu. Ubonakala ngani umuntu ongumthakathi makhosi njengoba nawe uyababhulela abantu mhlawumbe kwesikhathi sazoxoxa ukuthi uyabhula noma uyaboniswa noma wenza njani? Ubonakala ngani umuntu ongumthakathi ukuthi cha ingane ayingadlali ngalo muntu, isangoma ayingadlali ngalo muntu, umthakathi-ke lo? Mhlawumbe ubabubu wamnyama, mhlawumbe uyaguga gobe abisalukwazi. Ubonakala ngani umuntu ongumthakathi? Umuntu ongumthakathi uveza yena nempilo yakhe nje kwakuhamba kwakhe. And uma wangenwa idlozi lakho lisheshe likutshela ukuthi no lo muntu lo akekho muhle. Kusho ukuthi mawuthi ngokuhamba kwakhe kusho ukuthi nenhliziyo, umuntu umezoba nenhliziyo embi singathi ukuthi umthakathi lo. Umthakathi molwami, umthakathi baba. Okay. Ake siphinde sibuze uthe umakhosi iziphi indawo atholakala kuzona? Ngiyatholakala khona lemgababa ngiphinde ngitholakale endaweni yasemthwalweni. Inamba oyisebenzisayo uma bekufuna bangakuthola kuphi? It's 065 55 313 77. Asiphinde futhi 065 313 77. Umakhosi usebenza ngaziphi insuku? Ngiyasebenza nje ngazo zonke insuku ngaphandle kwelesikhombisa ngoba kusuke kusuku lokuyodumisa. Okay, uyakholwa umakhosi? Yebo. Kuyahambisana umuntu kuyahambisana futhi kakhulu. Ake sishibuze-ke makhosi, umakhosi uyelapha, uyathandazela, wenza njani? Makuthi umholi wangenwa umuntu oyinyanga uyelapha, mina ngoba ngiyelapha phaqa ngiphinde futhi ngisebenze nangokukhulekela abantu, nangokuthandazela abantu. Kusho ukuthi njengoba uthi wena ngesonto awusebenzi kusho ukuthi usuke usandazela abantu. Yebo molwami. Okay. Izifo ziningi-ke makhosi, izifo iningi, indlela ey'xake ngayo izifo. Baningi abantu, khona abathwalisayo, khona abantu abaphakamisayo, khona abantu abathwasisayo, khona abantu abalapha iy'truki, khona abalaphana. Ezifweni zonke ey'khona umakhosi kuphi athi mina noma ungangivusa ngilele anginankinga ngiyayinqoba lonto? Kuphi nje akulapha ngempela? Ngiyazi Francis ukuthi njengomuntu oyisangoma ukulapha konke, kodwa khona oshoyo enhlizweni yakho ukuthi lo mengaze kufika umuntu egula la ngiyayinqoba lo. Ikuphi nje ekhona ogaranta ngako ukuthi la hayi ngisho ungangivusa ngilele ngizoyinqoba lempi?
Ngokwelapha hayi ngiyagaranta mawushawa istroke Okay. ngu-showcase lapho ngu-number 1 Okay. ngizokuthatha ngikuphilise futhi. Okay. Kusho ukuthi uMakhosi stroke asigarantayo. Yebo. Ukuthi nje mawufika nje ugula uphethwe istroke wena Uphuma uyelwa. uphile. Kodwa nokunye uyakwazi ukulapha uMakhosi. Siyakwazi futhi. Mhlambe yini nje mangase singene sithi sigxile kancane lapho yini uMakhosi enyayilaphayo katshela ababukele emakhaya. Balandeli bami siyakwelapha kuningi kakhulu ngoba even wathiwa ubhedela izinto ayihlangani umsamo wakho onakele. Yes. Siyakwazi ukuthi sikulungisele ngisho into umsamo wakho Okay. ngoba mbaba wami imsamo ihlukene Alright. and imsamo inomngcola kwayo. Yes. So vele izinto ngeyihlangane mawukuthi kunakele into umsamo wakho. Okay. Futhi singasho ukuthi umsamo umgogodlo wempilo Umgogodlo khona ukuphila komuntu. Yebo. Kuyenzeka umuntu angaqashwa emsebenzini ngenxa yokuthi Kunakele umsamo nje uwodwa. Ngiyazi kunomakhelwane wami olimalele umshado. Uyakhonza usindisiwe ukhonze ematendeni ugqoka kahle uyabusa unemali nakho konke kodwa uphelile umshado wakhe. Wena Makhosi ungathi yini engaqeda umshado ngaphandle mhlambe kokunye nokunye yini ongabona ngoba imali ikhona ubuhle bukhona ngoba sazi umuntu wesifazane phela ufunela ubuhle. Yini engaqeda umshado ngenxa yokuthi vele abantu abadala vele akabasebenzisi ngiyagaranta lo ngenxa yokuthi ukhonze inkonzini yamatende yini mhlambe engaqeda umshado engabe imbangela lomshado walomuntu onemali omuhle onako konke kodwa umshado uphelile. Nanenkolo ke baba iyamlimaza umuntu. Okay. Ngoba umuntu owazalwa ngesizulu. Okay. Inkolo vele efane sikholwe inkolo yesiZulu. Alright. Mawuzosuka la uthi uyokhonza abanye abantu ube umZulu. Okay. Vele izinto zakho ngeze ize zilunge. Ngeke ihambe. Ngoba vele thina njengoba sabantu abamnyama sikholelwa kephi kubantu abangasekho. Okay. Kuyazwakala Makhosi. Inamba yakho itholakala kuyona ithini? Ngiyatholakala nje ku-065 065 55 55 313 311 77 313 31377 la siphinde 065 065 55 55 313 313 77. 7 utholakala kuphi konje Makhosi? Ngiyatholakala la eMgababa nasendaweni yasemthwalume futhi. Ake sivalelise siyabonga kakhulu wena obukele ngicela ukwenza into eyodwa mase uyasubscribe khona uzokwazi ukuthi amavidiyo alandelayo siphinde sikwazi ukuthi sikusize sikulelekelele ngawe. Uyazazi inkinga wena wazi ubuhlungu besicathulo uMakhosi uthi ukhona emthwalume nasemgababa nje la eduze ukhona isigodi sasemthwalume kuthiwa ikephi umthwalume angathi mningi kakhulu. Ngitholakala endaweni yaseMakhoso. Mhlawumbe umuntu umeza kuwena istop intoni igama layo. Ngitholakala etsheni ungafona futhi nomuka boxer. Asikusho-ke lokhu ukuthi umuntu yena wazi ubuhlungu besicathulo yena wazi ukuxakeka kwakhe ungayithatha le number ethi 065 065 55 55 313 313 77 mase uxhumana noMakhosi thina sibambane evideni elandelayo yena umkhuzukulu kwamakhehla amabili uSikokoqoko mfowamamzongwane noMakholwa idlanzana asibonane ngokuzayo siyabonga.